Hayibo guys, nayi inkinga esinayo entsha. Uthi umngani wethu indoda yakhe ifike nentombi izolo, yathi ucela aphekele intombi. Engathi aningizwa kahle, ngicela ukuniphindela futhi. Umngani wethu uthi indoda yakhe ifike nentombi endlini, yathi ucela aphekele intombi yakhe. Yam introduce, yamtshela ukuthi sekhona naye, she's gonna be part of your life.